Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Iloku ingene njalo imbeko yokukhahlamezeka kwabantu esifundazweni saKwaZulu-Natal emva kwezimvula ezinamandla ezigcine sesidala ukuba kube nezikhukhula ezishiye ingqalazinda ikhahlamezekile. Abantu ke abagcinanga ngokhanjelwa izindlu kanye namabhizinisi abo nezinto abazithandayo, kepha kuphinde kwahamba namathuna. Kubonakale ke amathambo ezindaweni ezahlukahlukene ebesuka emathuneni ase-eNtuzuma. Emva kwazo izimvula ezinamandla nazo lezikhukhula ezishiye omkhulu umonakalo. Kuyacelwa kuba abantu abanezihlobo zabo khona emathuneni aseNtuzuma besondele bezohlenga zona izihlobo zabo emva kwazo izikhukhula. Njengoba amathambo abantu kuthiwa vela ngaphandle emva kwezikhukhula. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentshathelo YouTube sengiphuma kanje ngithi ungakhohlwa ukusilandela ekhasini lika Instagram @zwide_med.